Jesu. Oh, Nkosi Jesu, Ngibonga wena. Ngibonga wena. Ngisaphila. Ngisaphila. Ngathola. Ngathola insindiso. Hallelujah. Oh, Nkosi Jesu, Ngibonga wena. Ngibonga wena. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ngiyabingelela inceku zenkosi, ngibingelela omama befundisi mabekhona, obaba, omama, intombi nensizwa nabancane, worship team, team yonke. Amen. Ngiyabingelela egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Amen. WakaMsomi isibongo bazalwane, ngisuke eGreytown. Mntwana kaNkulunkulu osindisiwe, alibonge igama lenkosi. Amen. Ngibonga ithuba eliphiwayo ntambama. Hallelujah. Amen. Inceku zikaNkulunkulu bazalwane, madoda lawa namandla. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Lo mhlabeleli uhleli enhliziyweni yami othi ngisaphila ngathola insindiso. Alibonge igama lenkosi. Omunye ohleli enhliziyweni yami, angazi noma niyawazini. Uthi alisafani namanye Amavangeli. athola insindiso. Uyizimanga, izimanga Alisafani. Hallelujah. Nafika ke nakweyami impilo bazalwane. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Amen. Athi umhlabeleli uthando lukababa. Alibonge igama elinamandla. Hallelujah. Lubanzi. Hallelujah. Alaze langedlula. Amen. Kodwa nami lwangisindisa. Ngiyaye ngithi ke bazalwane, ube into yokusindiswa yayibheka isimo somuntu. Mina ngine-guarantee ukuthi ngaba ngisindiswanga. Ngoba nendlu nje engizalwa kuyo, ngizalwa ekhaya elifile. Kodwa lento enamandla yafika nakweyami impilo. Yafika ngineshumi leminyaka neminyaka ewu-4. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Amen. Alibonge igama elinamandla. Amen. Washumayela izwi elithi iphingi neyihlobongi singaphandle kombuso kaNkulunkulu. Jesus. Athi umhlabeleli izwi lahlaba inhliziyo yami. Hallelujah. Langenza ngabona ukweduka kwami. Ngavuma izono zami. Alibonge igama lenkosi. Amen. Lento yevangeli ifika bazalwane. Ngingenwe yilesi stage okuthiwa i-adolescence. Hallelujah. Igazi liyaduma, alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Nginama-plans enginawo ngobusha bami. Nami ngangisetendeni, nake ngisehholo ninenhlanhla. Thina kwamiswa itende, alibonge igama lenkosi. Amen. Sihambile-ke nabangani bami, siye etendeni. Hallelujah. Bangithintile bathi, hey, iy'ntombi ey'setendeni ungabona. Awunikhona bazalwane ebusuku? Hallelujah. Haleluya. Amen. Ngaphuma-ke nami bazalwane, ngiyobona. Sengangiyishela, sihamba ibanga elide masiyoshela la ihlala khona, nayo yayikhona. Awungathi uNkulunkulu ngisondezela. Alibonge igama leNkosi. Kade ngazi ukuthi njengoba ngikekelela intombi-ke nami ngiyakekelelwa. Alibonge igama leNkosi. Angazi ukuthi ke njengoba ngiqoqa amazwi nje engizoshela ngawo, noJesu uqoqa amazwi azophila kwakhe. Hallelujah. Ngoba iyenzeka le nto ukuthi siphume sibhale ihholo kanti iy'nhloso zethu zehlukene. Nganginenhloso yami, ngangasile enkonzweni kodwa ngangizoshela. Kanti uThixo ukhiphe ishele ezulwini. Eyizoshela ukuphila kwami. Nakhuluma izwi. Ngosuku lokuqala nganganaka nje ngathi hhayi, akushiwo kimi lokho. Nakule ndawo nje bakhona abantu belidlulisa bethi hhayi, likaSimangele. Makathiwa nje usuze wanamadoda awu-4, athi ayakushiwo kumina, mina asebabili. Usimangele ke loyo. Alibonge igama leNkosi. Nami ngalidlulise ukuthi makushuyelwa ngilidlulise ngithi akusile lami elosibani baba. Kanti angazi ukuthi bazalwane ezulwini uNkulunkulu nami elami igama libhaliwe. Kubantu basendaweni yakaNkosi uDlomo bazophenduka. Nami igama lalikhona. Ngiyakhumbula ngivimba abazalwane abasebezinikele babuza ukuthi njengoba sengisindisiwe nje angisazuhlaba yini. Kanti angazi ukuthi into ebabambe nami izongibamba. Yafika le nto bazalwane. Ifika ngumntwana ekhaya one-chaos ngale ndlela. Ngiwumntwana ekhaya ohlupha ngale ndlela. Uma wayesebenza edolobheni eGreytown, athi mayibuyile ekhaya afika imiyalezo ethi usenze ukuthi nokuthi nokuthi. Lafika ivangeli kulowo mzuzu. Haleluya. Wayangishaya bazalwane uma aza adonsa ucelemba angithintithe ngempama kacelemba. Kodwa konke lokho akwenzanga lutho. Alibonge igama leNkosi. Kwafika into enamandla. Kwafika ivangeli. Lambamba bazalwane ivangeli. Lagijima nempilo yami. Wawungathi ngingena umoya wabaphansi. Ngoba indlela engangenwe ngayo bazalwane ngangingasenandaba nalutho. Hayi, ngiyalazi ivangeli malifika kumuntu. Ngiyalazi uma ivangeli lifika bazalwane kumuntu wesilisa kade kodwa lehluliliswa. Ngisho amandla asevangelini. Alibonge igama leNkosi. Lahlula impilo yami bazalwane ngavuma uba yikhehla mfana. Ayi ngoba unenkinga uma ungafuna ukuguga kuleli vangeli. Leli vangeli lizosurvive abantu abazoguga. Angisho ukuguga ebusweni uguge, ngisho ukuguga enhliziyweni. Uvele nje uzigugele. Ngathi ngimusha base ngahamba namakhehla nezankazi ngingenwa into yaphezulu. Ngiyakhumbula intombi yakaMthembu kwakuthiwa uThemba kuye. Ngangiyibekile ngingafuni ukudlala ngayo ngoba ngangithe enhliziyweni yami iyoba unkosikazi wami. Niyazi ukuthi mantombazane kunabantu ababekwayo wena nje kulokhandwa nawe kulokhandwa kanti kunomuntu obekiwe yena oyoba unkosikazi. Wena nje uchitha isizungu uqhuba isikhathi. Nami babekhona engangichitha nami isizungu kodwa kukhona engimbekile. Engithi lo uyoba unkosikazi wami. Hey kwafika ivangeli. Uma lifika ivangeli bazenalo engangimbekile ngayibhala incwadi. Praise the name of God. Ngathi mfowethu esihlangene nakho sekuphelile. Angazi kuphenduka kanjani namhlanje bazalwane. Kodwa thina sathola ivangeli lithi umuntu uyahlukana nezinto zakhe. Namhlanje abantu bayakholwa izinto ayizabana. Thina sathola ivangeli elithi ushiywa konke. Thatha ngisho iy'thombe zakhe ezayihlala kuwe. Sekuwe. Ghost. Hallelujah. Okwazi ukubamba impilo yomuntu wesilisa. Hallelujah. Alibambe igama elinamandla. Amen. Impilo yakube abesatha usathane uyisa ngapha nangapha kukhomba ukuthi yakhele edwaleni. Hallelujah. Ayisakhile into enamandla bazalwane. Amen. Sakhe sisekelo lesiqinile. Amen. Noma ivunguvungu sifika, noma imimoya ifika, ayinamandla ngoba sakhile. Hallelujah. Haleluya. Amen. Ngahlukana nezinto. Hey. Hey kwakhala. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Amen. Uyabona umuntu akhale nawe uzudabuke ngoba ayikho ngempela into enixabanisile. Hallelujah. Kufika uJesu nje wanihlukanisa. Yebo. Alibonge igama lenkosi. Amen. Hey. Kuleli vangeli kuyahlukanwa. Kunjalo. Uyale nje iboyfriend yakho isanda ukukuthengela icathulo ezintsha. Usithathe naso uthi bengizithanda. Hayi. Into ebenza ngizithande kunento engingakafiki empilweni yami. Hallelujah. Ikhethile besithile impilo yami. Selasusile. Hey, ngiyambulekile. Angisakwazi ukuhamba ngalama high heels akho. Amen. Awulikhona bazalwane. Amen. Sathola lelo vangeli kubuyisana muva. Kunjalo. Usathane ngabi nayo into ayikhomba. Awuyakhona impela. Yeah. Kodwa ugqoke icathulo zakho. Kunjalo. Isibindi. Hallelujah. Sogqoke izinto zaseGibhithe. Hey. Alibonge igama lenkosi. Amen. Alibonge igama elinamandla. Amen. Wentombazane yami akawugijima uzocasha kule nto inamandla. Akawugijima wenza izocasha kule nto inamandla le nto. Kunjalo. Iyakwazi ukubamba impilo kuney'ntombi esikhule nazo abazalwane. Amen. Iy'ntombi ngiyabakhumbula nje abanye kwabakamkhizi. Yayithi mayifakaza le ntombazane isashada namhlanje ithi mayifakaza abazalwane ivangeli namandla. Amen. Ithi uNkulunkulu wathi mayisiza impilo yami wabuyisa ivelu yempilo yami. Amen. Ngoba babetha abafana babememeza uspoti bembiza ngekhwela nami ngigijime ngicela ukuthi ubizwa mina. Uyamazi umfana wesesesangweni lakini ezoshaya ikhwela uspoti agijima athi naye bizwa yena nawe libangisa ingakafiki into enamandla. Kunjalo. Nontombazane wayethi mayifakaza athi akubizwa ngekhwela. Yebo. Ungenwe into yasezulwini Hayi. inamandla leti ngumlilo. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Amen. Iyahlukanisa umuntu nezinto zakhe. Hallelujah. Nawe uJesu wayisiza impilo yami bazalwane, wayisiza nayizolo, wayisiza nanamhlanje. Amen. Nakusasa ithemba lami lisesandleni sikaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba impilo yokholo bazalwane, it is a continuous journey. Impilo eqhubekayo. Amen. Nakusasa sihlabele ingoma sekuhlala phansi. Amen. Ethi noma beyiswe ekufeni Ah. kodwa bathembile igazi. Haleluya. Awu Jesu. Noma le ndlela yokukholwa ngathi sisa nasekufeni. Amen. Siyofa kahle sazana noNkulunkulu. Amen. Siyofa kahle simthathile uJesu. Amen. Kayinkosi nomsindisi wokuphila kwethu. Amen.